Njengoba ngiyaku-interview nje namhlanje yazi ngicela ungisize nge-makeup. Gogo. Ngisajima. Ngiyacela bantu ngiyacela woza gogo. Kancane gogo uzongisa 1 2 1 2. Hayi. Ngicela ukuthi ungithi ungishaya kancane makeup. Ngithi Phela phansi yeke nalo makeup yakho. Oh. Ngithi manje bangiyaku-interview ngifuna ukuthi ngivele ngimuhle yabona mhlawumbe bazongiqasha. Ehe kulungile uvele ku-interview awuqashwa nge-makeup my baby. Oh yeah. Uyabona uma uqashwa especially uma uzo-interview umuntu wesilisa. Yeah. Into esemqoka ufuna uyenze kufanele ukuthi umbheke nje umuntu wesilisa and smile. Ngimbheke mase ngiyasmile kuphela. And roll your eyes. Usetriple bonke abantu uqondene nepali kanje ushaya iceleni. Cha manje bafisa uzulimaze nangibuka manje sokuziza phezulu matafula ushana ngekushi. Yabona ibhola leli ngilithanda kakhulu ngathi khona nemali eniyithola ubuka mangikushwa ngilimaza. Weba. Oh kusho bafu yobo usikhwama. Yabona usikhwama. Uzongibiza ngosikhwama phela usungitshela ukuthi yabona nginyoni ngiba. Alright bafu uyohlala ebhentsini uphathe ucoach nomphathitezi noma uyamemeza noma into engoyenza lapha bafo. Yabona ngathi mengihlangane noKhoza wabona ukuthi hayi indwangu ngiyayazi. Yabo? Wase ngoba indwangu ngiyayazi imina ngizokhethela abafana iJezi. Oh wena uJezi advisor. Jezi advisor. Kodwa ke bafunda baka Jezi advisor yeke. Into engizoba yona mase ngizoba ucoach. Wena bengisuka iJezi advisor ngiyamtshela indoda ngikhathela ngifuna ube ucoach manje. Wena bafu ucoach. Coach webhola egrounding. I-team national team. Hayi ke. Yabona bafu ngiqhamuka nomunye umqondo. Yabona ngiyabona labo coach abeqhamuka nalama ama formation mina ngifuna ukuqhamuka ne554. Yabona abadlali bawu11 phela egrounding bafuna 554 kusho kanje. Lalela phela yabona ya ile nto engisho bafu yabona ngifuna ukuthi ngibophele ngabantu abazoba la emuva babo 4. Yabona? Mase ukuthi babo 5. Yabona abantu abazogada abantu abezayo yabona abathekhaya. Impini le bafuka kwada abantu abeza awubuye bafuka. Akuliko ufuna ukugada abantu abezayo yadiwa yobafa usho. Indaba ocoach njalo makabe dlala ibhola ubabone bedusha ingabo bonke badusha ingabo noma ngaye eZimbabwe noma ngaye eSouth Africa noma ngaye eBrazil noma ngaye eItaly noma eFrance badusha ingabo. Yazi uthi indaba bafu yabona noma kuthiwa uyofuna umsebenzi usubiziwe ama-officer kaSAFA uthi ungena ibakubaba yabona benze check ukuthi amazinyo akhona. Hayi bafu ibhola lidlalwa ngamazinyo lidlalwa ngenyawo manje mabecheck amazinyo yabona beyocheckelana amazinyo bafu njoba ubona ngisho uJomo ubona bedlusha ingama uJomo udla zathi uzobheka lo ubani uthi dog bathi ubani uqed bar yakhumbula siwina siwina iCup of Nation wayudla zahambe kanje ndiza kanje yabo so istyle lesibafu ukuthi udlusha ingama noma uma uyakhona uya ku interview wamthenga ushingama abawu5 uthi ungena ungena usuhamba ubali kulula ukuthola umsebenzi. Oh hayi kusho njengomjomane noClive Barker bonke labantu uthi bonke nje zidla ngoshinga. Hayi yakuzwa bakuyaku khona nalolu bano lo sanda ukufika. Oh khona lo weChiefs ubani uMidondolo yabona naye uthi bethu uyawudla nje bafo ubani uDot wathi ubani uDot akhuluma indaba ongazazi. Hayi angazi ke indaba ongazazi. Hayi ake mphumule bafo. Hayi akwazi. Awakwazi hayi ngeke. Noma ngiunderstand le. Hayi
kwenzeke kanjani uCube nje? Hayi mhlambe wena wazi kangcono Themba ungachaza ngoba phela uma ngabe wakhokha ziphi ngakho futhi ngathumela yena uPrastive uhamba ngokhe kodwa ilipha kanginikeza ya ngathi umalo inipha kanginikeza uPrastive yena lo wemfazi kamfowethu igama laMosala senguyena lo angisana uPrastive cha bafu kulungileke ePrastive bengicela ukubuza ukuthi iliphi ngibuka lento yonke inhlakanhlaka ela iliphi engangade kuthumele ngokwenza njani ilipzani manje bafu iliphi zokuthi ngakuthunga ukuthi uyokhokhela ugesi namanzi kwala endlini ukuthi kukuphi hayi bafu hayi buza ubhongo ubhongo akho-ke kubafu wathi unjani ngempela ngqondo yini le ekhaya wakwayenza yacaca nje yalunga ilungiso wena ungakhulumi kanjalo bafu kungithuka lokho mina ubhongo bafu ngamnikeza ngathi akayokhokha kuphela into engayenza ubhongo uthi ngimbeze bafu izolunga le Bongo Bongo Wozala Muzolokuthi wozala imali nangu Bongo iyamlo apha ama receipt musukusethe kathi awazi ama receipt wena ngakunikeza imali ne receipt ngathi ambokhokha maye wasethe kathi awazi indaba wesigebengu wena wanginika uDube yezwa ke bafu ushuthi utheme nginika uDube ngahamba mina ngayo khipha lalela musolongibiza ngoDube wena kahle bafu yawenza kanjani wena ngafika lapha ngalikhipha ihembe awuma kahle bafu mina Bongo ngikhuluma ngama receipt ukuthi nokhokhela ugesi namanzi nganikeza wena baba wena uzongitshela izizwe Bongo ngakunikeza ireceipt ngathi hamba ukhokha khuluma iqiniso awume baba wamtshela le receipt wanikeza uBongo ukuthi elani hayi bafu khuluma naye cha ngithi wena wamtshela yini ukuthi elani no ngamnikeza mina bafu imali wamtshela ukuthi elani Bongo khuluma kwakubhalwe ukuthi angisitoli nezito lebele ngangiyomkhiphela ihembe lakhe elibhayile nabo ngisho madoda nathatha le mali nahamba nawuthenga ngamahembe lalela baba ilula lento mina ngayilebhayela ihembe mina nganikeza uBhongo islip bafo nemali ngathi akayokhokha uma uBhongo wayehlakaniphe ngempela wangekwazi alikhipha mina ngayijabulela uBhongo awuzange umtshela ukuthi akayokhokha kubafa ngithi ukuthi uBhongo wamnikeza okay liphike lelo shirt liphike ya hayi ishethi la lahle hayi alikho lisuitcase lokubhekela suke sinande kuqala alikho la godisi alikho lesuka sinalikho leshethi la endlini yalazi mina godisi lona Bongo hawu lifihliwe eshobele kanje Bongo niko ba ishethi la uyabona ukuthi ngilahlakela ngisana kahlakela u5545 cents like yona Bongo wePrastive why ufihla le shirt kusaphi angilifihla ngishethi uyena wazulu ushuthi lifaka uyena lapho yabona Bongo bengikuthemba ngithi umngani wami kodwa ngazi kahle mafethu aniyekele ukuthi leli shirt leli lishwabene asiyeke nje ukuthi leli shirt njengoba lishwabene kanjena nje siliyeke indaba yokushwabana kwakhe mina ngikhuluma indaba ukuthi la endeni kuzocishwa ugesi kuzocishwa amanzi okay kulungile kulelaniki mina ngibona ukuthi le shirt leli asiliayini siphindise esitolo ngoba nasi neslip mhlambe kungahle lithathu Nazi kodwa mina bafu ngendlela esibekwa ngazi ukuthi mina isigebengu. Ngaba wena ngizange umtshele uBhongo ukuthi kufanele ulifihleleni she. Angilifihla. Wena Bongo bengithi umngani wami wena. Iyona lento abaxoshela wona kaNongoma ngoba uyimpimpi wena. Impimpi engaholi le bafu axoshwe lo muntu. Bafunga zothi akaxoshwe. Uthatha ishirt uzolihlalisa kusofa. Ngisayophumula kancane uBhongo usali ayini shirt leli. Ayina Bongo. Yalambisa nje mangiqeda ukuayini. Yazi bafu. Bongo babuka ifoni angayenza bambe wena ukuthi wena phela impimpi la ekhaya. Ufuna ukuthi lo bamashethi ungangifaki lapho. Ngibona bamashethi. Hallo. Safa. Sibulawa yini? Kunjani? Ukwazi ubesibulala ukuthi safa. Safa mhlawumbe nje izoshana. Hayi kwakhona ukuthi shosa. Bakho ngiyakhumbula lethala. Ila abantu baka Safa la. Safa. Oh hayi ukuthi unozo sinje again uSafa isafa. Hello. Awe, iron joke. Dijani. Oh, uza hayi ayikhuleka baba uzongifica ngigcwele indlu sihlale phansi sisayine wonke amaphepha. Umbuzo ukuthi mabhakabhaka kwenze njani? Hey, iron joke. Mabhakabhaka kwenze njani? Hayi okay ngizobona ngawe ke baba. Okay, bye bye.
Kanuka zile kanukayo. Shisa kanje. Awubona kule shirt ethi ngizogqoka le. Lona leli shirt ebefawuthi ngabaphinde emuva. Bongo wenzani? Ayifuni i-shirt club yazi. Ngizokhokha i-shirt club bongo. Yacwila imali yami. Hawu man. Hawu bekumnandi. Bekumnandi. Ya. Siphuma nini futhi? Awu besazophinda kanti. Awu. Angithi phela sizosike siphume nje silokhu sizikhipha. Phela ngiyayifela ngawe. Ukuthi manje ngithi njengoba usungiqashile. Sengisebenza kuwena sengizohlala ngiyibhizi. Kanti ngoba ibhizinisi lami sizoba nesikhathi nje enough time ukuthi silokhu siphuma nje nawe. Okay. Bamhlapha kunenye into engakutshelanga yona yazi. Mina ngishadile. Nami kade ngishada mina lo nginaye wesithupha. Wasithupha kanjani? Namakhosikazi awu-6. Hayi bengaba divorce. Angidivorceanga mina. Bayayifela nje bayayifela. Bayafa okuyimpukane. Kilikiti. Owesithupha nje. Mina umkhwena wami usaphila ke. Uphi ya? Khona. Khona la ekhaya? Khona la ekhaya. Abonakali nesikilidi abona. Hayi akafima. Nesi ucela sisibuyi kwami. Phanga. Ngicela umkhwena wami, myeni wami. Sithando senhliziyo yami. Hey, mntakwethu. Uyena umkhwena wami lo. Hawu. Uyena lo. Umkhwena wami lo, yes, sithando sami. Awu mina ndoda ngiunhlapho mina. Wesiqongwane. Ya, kodwa ngisekho kusiqongwane. Sengivule eyami ibhizinisi. Ibhizinisi enye. Yabona lezi zinto not scam hayi Ibizwa bani? Skegede try again. Bamhlapha yena umkhwena wabo, bamhlapha lo sanda ukumqasha. Nkosikazi. Okay, awu. Hayi ngiyajabula ukwazi. Engitshelanga ukuthi unomyeni. I mean nkosikazi Ngiyajabulela. Hayi siyajabula nami. Ngoba naku ugogo angibiza ugogo. Ugogo ukhuluma ngale ndaba esiqongwana. Ugogo hayi yeke ugogo. Phela ngisekho lapho kwanhlapha. Ngoba yabona ke nanikhuluma indaba zika gogo hayi khona. Ngakufanele ngihambe. Hayi nayona leyo. So Ngiyabonga yazo. ubongani. Ngibonga ukuthi usungisizile ngakwazi ukuxoxa. Hayi nona bengingakusizi No, sengisho. Hey. Mnumzane. Uthi kuyaduma kudumani. Asikisindada. Lalela mnumzane yabona isikhathi anginaso ukudlala mina. Njengamanje ngilinda umuntu obaleke kabi. Ngozoqala ungitshela ukuthi kuyaduma ngazi ukudumani nezulu ngilibona libalele kabi eminyango cela uphuma ngami. Hamba. Umuntu uzongitshela indaba ukuthi kuyaduma la ngazi ukudumani into. Nayi ngulube nginonela. Wemnumzane umthetho wakho ufunani? Ufuna ukubonana umthetho wakho? Bona mona ntate. Ngoba na ha ke sheba hantle mokgwa o nga wa tella. Ha o ntse bolontswe ba se bolontswe mbitsa mnomzana. Ke mnomzana nna. Ke mnomzana. Bona mona ntate. Na handentle lebitso la ka ke Mr. Matsatsela. Dr. Matsatsela. Ke rongwe mona ke the Iron Duke himself, Mr. Ivan Khosa. Ke tlo bona motho ba reng ke Steve, I don't know if. Angizwa. Uthi uthunywe iIron Duke. Definitely. Ke nna ona ntate. You're talking to Steve. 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 Ngiyajabula ukwazi ungahlala phansi mfowethu. Uhlale nje ukhuleke. Sobona ukuthi senze. No, namthatha. Ngisho sit. No, sit. Thank you. Ngiyabona ngazuthi sizoba nenkinga la mnumzane. Talking not
hearing what you're saying. No, akusawutlo handle ntate. Okay, aye. Simple. Phone talking, me and you. Yeah, me and you talk. Phone. Hello. Phone. Uba valid phone manje. Konje bamntwana. Oh mfundisi. Baba mfundisi, ninjani Nkosi yami? Bengicela uzongisiza la baba. Kunensizwa la ifikile ethunywe legoli. Manje iyakwitiza ngizwe ukuthi ithini. Bengicela ukuthi uze ngapha ngoba nawe ngazi ukuthi uyakwazi ukukhuluma lo limi leli. Yebo baba. Khona njengamanje. Mfundisi. Ayeke indaba zenkonzo baba, sizokhuluma indaba zamabhizinisi. Hayi ngizobona ngawe ke baba. Okay. He's coming. Oh no, awunabuthatha ntate. I don't mind waiting. Sit down. Drink. Oh no, give me mineral water please. Mineral water. Thank you. Mineral water. Mineral water. Aye. Expensive. Bottled water expensive. No, I always have this kid like you know you're not saying that. Aye. Plastic. Aye. Wait. Baba mfundi. Amen sengenileke ngizwile umufona uthi ufuna engizotolika kithi. Yebo baba. Kodwa singakatoliki ake sivule ngevesi. Ngibake mfundisi na ivesi njengamanje baba. Ngathi ngeke sikwazi ukulisebenzisa. Ujahile ukuphuthuma egoli istimela sizomshiya. Akaqaleke sizuthi ke sitolika sithini. That Muruti, naye usoshwile man this time around. Uthini ke? Uthi ikhanda lakho njengoba linje uyalibona ukuthi alithathi kahle. Wabona ntate Muruti mthokihle tsimona ikhutshwane fela. Ke nna coordinator ya 2010 World Cup. Yeah, 2010. So wabona he ke batla go tlo jotsa ntate fela hore plan ya hae ya hore e tlo ba coach ya bafana ka 2010 no ha isa tla sebetsa. Kusizoba coach. Kusho njalo. Njengoba uyibeka ngokuthi wena uzoba ucoach webafana ngo-2010. Yeah. And then wabona rona as SAFA because we are very generous. Re batla ho mo fa tender ya hore wabona mane di gating tsa ka World Cup ka 2010. A re ke se bo malamo. Bo mageu wabona bo magwenya Fairfield Palace. Yeah, thank you. Uthi ufuna ukuthi wena ungakabi ucoach ukuze ube ucoach omuhle uphuma phambili. Kumele udla amagwinya, uphuza amahewu. Usezibale zonke kodwa konke lokho ukwenze lapha egedini ngaphandle estadium udle lezo zinto ngaphandle estadium. Ngiyacabanga ukuthi umtshela ukuthi ngazi ukuthi siyaphuma esipolweni. Into angizele kuyena ukuthi ngisayine lamaphepha awanika ukhoza lokho kunye kwamagwinya sophinde sikubone. Uri taye hao impi hawayitlama hantle mme o batla fla dipampiri tsa o sign. Ke tla motho na sa ntloela hampe se belief. Uthi kuhle mawumjwayela ka. Hayi ngoba uyangizwa ukuthi ngithini kanjani siyopolisa ikhanda ngaphandle siphuzo okune night masiyabuya siqedela umsebenzi. Uri wena le ka ntle le lo phola le tla khutla le ilukisa. Oh no, bothatha uyo ntate. No, it's a good man. It's a good professional man. Prasti, you can talk. Hello. Oh, when? Hey, yabona ukuthi hayi into zami seziyangilungela. Usahlala. Mr. Nhlapho. Ngicela silungise lento kuswa eli. Yabona Mr. Nhlapho ngiyakuhlonipha yezo. Ngiyakuhlonipha ngoba umdala obufana.
okwesibili ngoba uyiboss yami kodwa wena angazi ngathi ngithatha ngendlela hawu sekunakeleni manje into yonakele Mr Nhlapho ukuthi ubone ukuthi njengoba ngazofuna umsebenzi kwena ngifuna wena uqobo lwakho lalela Mr Nhlapho abantu besilisa abafana nani le South Africa sikhathele ibona uyazi ngobani ngoba abuse abantu besifazane ubona ukuthi mangizofuna ngizwe bothi mangizofuna usizo kuwena ngiyakufuna mina oqala nje oqala ayona type yami 2 umdala yazi umdala kanjani nje futhi nje angazi ukuthi indaba ngisaliwe ngikhuluma nawe fanele ngabe ngisolva ngendaba ukuthi ngimane ngifonela abantu basemaphepheni kwenkampani yakho leyo imani iphele nya indaba yayo wayefonela amaphepha manje Angicela ngamaphoyisa. No man, amaphoyisa. No. Please man. Ngiyaqeda ngenkampani yakho. Please, I'm pleasing you. Please man, I'm pleasing you. Ngiyacela please. Nkosi yami. Phela mina angizenzi. Amaloyo la bayangiloya abantu yazi. Ibona bangenza into enje. Ngempela ngiyafunga impela. I'll never. Angiphindi never no more. Ngeke ngiphinde. Mr. Tap, sukuma. Yeah, thank you. Thank you. Phuma Mr. Thank you. Hey. Silathi ngizomfutha. Bafo, ngayona ke insizwa le elethwe iron juke. Umfowethu lo omncane mina ngumdala. Mr. Matsatse. Ya mna. Njani? No. Hayi sit. No siyabona. Hayi bafo. Hayi hamba kahle. Sekusele nje ukuthi sisayine nje siqede. Indaba yamagwenya bafo sibeke eceleni. Futhi sengithola umsebenzi ukuthi ke mina ke Brastive ngizodayisa amathikithi. Futhi mina bafo bazongakhela indle enkulu yokuthi ngidayisele wonke umuntu oza ku2010 amathikithi izobhala nje ukuthi Brastive ticket. Ngizwile bafo. Cha ngiyakubongela. Ngibonga lensizwa le. Kodwa kwebafu bengithi asilungise indaba ya gas namanzi wala endlini. Imabafo asiyeke le amazwi soyikhuluma siyeke inbafu ngisho le yamathikithi. Ayikho soyeka bafo. Ake sikhulume le amathikithi lalela kwebafu. Angikhuluma indaba yamathikithi, ngikhuluma indaba ya gas namanzi wala endlini ukuzovala ngiyaka le ndaba zakho. Angikhuluma indaba ya 2010 ngikhuluma indaba yamanzi. Vila kahle. Cela imali yami. Mfowethu. Cela imali yami. Ndathi ukuthi vela heka balwana bothatha kini. Bafo ngicela imali yami. Bafo ubafo usho ukuthi uzofaka more money. Mina ngicela imali yami yokuthi khona. Hayijwana. Ona. Ubatha chelete ya haye. Akusiyo usheleni. Imali yami enkulu kabi kulomuntu lethi usheleni Una korokoro ona ufile ona sheleni. Jwale eno hapa to tsa cheleng ka ufile. Batshele bafuthi akusiyo usheleni imali yami. Enkulu kabi imali yamanzi imali kagesi. No. Sorry mo fela batho bona jela aksa utlwisisa ntete tata moruti go. Ona o ngile chelete ya ona shaba ona go finga ntete o wetsa la. Ona ke yena o. Ona le yena ke yena akahle yakuba yazi nezosiza ngicela uqoshe labo ona la endlini bahambe labo ona ngifuna imali yami kuwena ona out keep imali yami ke ona nna ntshe bandla ke ona okay we owner bo ona ke yena nkile nchelete ya o ntate mo go ke fedise ntwe ohe ntate Steve mo o ngile chelete ya abuti mo o ngile kai mo this imali yami lethi ma bona ntate mo ke batla go iqaqisa hantle haeba Steve o hloleha ho manager 60 rand ya motlakase jona go bona from Safa ha re mo fa 60 million o tlo i manager jona no ntate mo ga re sebetse jona ngitshela ukuthi hayi ilungile 60 million ulungile are o ka phakisa wa ikenya account-ong ya hae yona 60 million ke phakise nna o tla bona ditorong tsa ha ntate mo there's no 60 million and the deal is off no I can't work with a criminal. I'm a criminal, man. Bafo. Uthi uyiskebeu. I said ki malo so thola abantu lethi imali yami. Hayi bafona kusesasayina. Ayasayineke baba. Asayine. Let us sign. Bafona ndimaza baba. Bathi ke Steve. Don't call us, we'll call you. Uthi ngamafushane usheshe umfonele. Ifamily bond.